mfethu uhambo lempilo yomndeni lindlela ebanzi kodwa ngelinye ilanga liyadinga ukuba sihlale phansi sithelelana amanzi sibeke eceleni impakamo sivulelana izifuba simele iqiniso sime kancane ukukhombana ngeminwe ngoba eminingi isuka ikhombe thina uma iqaqa lingazizwa ukunuka thina amakhwapha sozinuka thina nifakane emgodini nilandela nokwezimvu nifuna ukulungisa iphutha ngephutha wena bhuti esikhundleni sokuthi ukhule ushona phansi kuyacaca ukukhula nokhula bengithi uzophuma ejele inkungu seyithe ukusuka nomqondo soqala ukusamuka kepha usabuya nequnga esikhundleni sokuthi usiqoqe ulungisa impilo yakho sazibuyisele emuva awungitshele uzozuzana mawubulala umalume cha dade wase wagcina ubulwane kwesakhe isifuba kungani na uvikela umalume isikila mkhuba bengazi lenkulumo ngaphuma kwezakhe indebe kodwa sothi nike nalegcekeni sesekhana nothufu lamafezandlebe awuzali ukila umhlola yekusayintombi usahlolwa elazela siyali iqolo wayengazengizona ezimithiyo baba usomnandi mayethu mangaphela imali yeqolo eminye imizi yovalwa ngeshwa nalo wakithi uyobalwa wena bhuti omncane nakuba uyaphefumula bongabona laba bashana usungixeka ngabo namhlanje ngoba yonke leminyaka kuleli ikhaya besiphila ngemali yeqolo labo wena wehla wenyuka uthi uyazama kepha singaboni lutho lihlanganayo esikhundleni sokuthi wenza imali ulandelana nontanga banemali cha ndabuka usiphoxile sethi sibongo akasigonyelwe uyafana nabantu ekade bekhalelwa amasongo iqiniso liyababa uvuka ngolaka udade melibeka ngembaba ikuhlule kanjani wena impilo ungazamile ontanga yakho mabeya phambili bakushiye kanjani wena emumva usamile kontanga yakho uyafana nje nesithombe mosuvumela inhlupheko izenza isiqhwaga phezukwa wakhe amahlombe yo bendabuko licoshwa libhekile hayi ngoba ngingabona ukuthi angiyindoda lutho kepha impilo la ngaphandle kwayona mawungayibuza ngami ngabika imbibi bika ibunzi ukushoda kwamathuba emsebenzi kusenze sabiza abafika kwelimagada ahlabayo sesadla inhlavana ngobhudi kanti angiboni sonke lesikhathi bengibhace ngesithupha ngibalekele sami isithunzi kepha ngcono kona sincetheze ngesikhathi sisagcile emkhulekweni ngethemba lokuthi ngenye imini kuyolunga singaze sifele emanyaleni njengomunye umbhemu osebuya ngaphakathi etilongweni vuma mfethu uhlulekile empilweni ubudoda bakho ubulahlile wabushiya ezaleni ozakweni babe uzama njalo usalele emumva njengomsila life kanjani iphupho umnikazi esaphila awuhlukile nempila ngokuyalezele yaswela umsila okushuthi usuyafana nokhondolo lumkhokho wokhokho lasala kuwe labayinsila sesingawasola nje amathuba omsebenzi kodwa wena noma kwenzekile wathola itoho elincane sibe sisakwazi lapha ekhaya ukhetha ukuhambela kude ukekelise kwenkalankala kuyosiza nganike ukutohoza komuntu ozohluleka ukusiza ikhaya wena ke ngabe uyathula ngikwazi ukukhuluma namanje usaqasha ngesithupa into yazi ukukhiqiza ingane awuzali uyaqhuluma nina nobabili ukuthi niphumile endleleni ngabe niyavuma niyeke ukulokho eniphikisana nokugwavuma nangu unsindise ngabe sikhuluma indaba yakhe